Abantu abaqhubeke baphuphe ngoba ukuphupha kuyindlela la sithola ngayo khona imilayezo ehlukahlukene evela kuNkulunkulu, evela kuyidalwa, evela nje kwimimoya khona. Ngekusasa ngezinto ufuna sizenze, ngezinto ufuna siyilungise, nangey'xwayiso ukuze sikwazi ukugwema ezinye zezimo. So namhlanje sibheka la udaba amabhuku njalo abantu-ke vele bayaphupha. Kodwa namhlanje Clementia Ndlovu 180 at Clementia Ndlovu 180-ke sabona phasa ngicela ukubuza la uchaza liphupha kupheka isitambo esinobhontshisi kodwa-ke sichitheka kodwa ubhontshisi ungavuthwa ngiyabonga usazophendula. So la ubepheka ukudla kuphekile kwabe sekuyachitheka. Kama kupasala i-channel Flick, subscribe, like, become a member, nikela kwi-channel. Inamba isese kuphela kusona 9 ekseni ka 5 ntambama kuphela. Ungawusenza WhatsApp, ungawusebenzisa ama-SMS. So la ngake singakusho. Number 1, uma uphupha ukudla kuwuphawu lobuma buchitheka. Lusho ukulahlekelwa imali noma likhomba ukuphazamiseka komsebenzi, umklamo, ibhizinisi noma ke uhlelo oluhle okade lingase likwenzele inzuzo. 2, ngenzeka futhi ngesikhathi uphupha la ukudla kuba uphawu lokuma kuchitheka osuke lukukhomba lokuthi ungase udumazeke futhi uphoxeke kakhulu ngenxa yokuphunyukwa amathuba noma yithuba elihle nelinqayizivele empilweni. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ukudla sithele njengophawu lokuma kuchitheka lungabuye lukhombe ukuthi izidalwa zakho noma umnzothi amathongo akho azokuphuca inhlanhla noma umsebenzi wakho ngenxa yokuthi kudala wagcina mhlawumbe ukwenza into eyisithebe noma into ngomsebenzi noma into eyilade, uyabona, noma ke awukase wenze into eyisithebe, awukase wenze into eyilade, awukase wenze into emsebenzi wesintu. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ukudla kuba uphawu lobuma kuchitheka. Omunye angayibeka kanje, angathi lento ikhomba lokuthi amathongo noma izidalwa zakho azeneme futhi kumele uphuthume ke wenze ugqoko. Omunye angathi wenze isithebe ukuze lezi dalwa lamathongo angaphazamisi isinkwa sakho oziphilisa ngaso wena njengamanje, angaphazamisa umsebenzi wakho, angaphazamisa ibhizinisi lakho uma uthi umuntu orun ibhizinisi, wabona. Asivale ngokuthi kodwa kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ukudla kuba uphawu lokuma kuchitheka olungasho ukuthi-ke izidalwa zineme uma ukuthi wena kade usanda kwenza iladi noma isithebe noma ugqoko kuze uthi wena ukubiza ngani noma umsebenzi wesintu, yabo. Uma lokuza kuzofika kuchitheka sekusakazeke phansi kade wena wenze iladi, kade wenzele iy'dalwa zakho umsebenzi, wenzela amathongo umsebenzi. Isiyakukhomba-ke lento ukuthi ayi labantu akwabazange bayamukela into oyenzile.